Kyle's mom. Hello. Back to Chef Soul TV News. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel, guys. I saw my comments la maningi kakhulu and they thinking ukuthi lo muntu lo njengoba ke nimbona ngathi uphuzile noma udakiwe nje amaphari indlela enza ngayo, this is a new style of ukugebeka izimotweni zabantu noma kuphi bese benza ngathi bebevele badakiwe kanje ya, so that ngisho sebanjiwe kungeke kube lula ukuthi ube umuntu ke omcabangela into ebhedayo. Even yabona njengoba ke lapha ngasemnyango nje uyambona ukuthi umnyango wemoto befuna ukuvula khona lapha kwiQuantum, laba bamshuthayo bakwelinye iQuantum and bayazi ukuthi vele style sabo labantu laba, so lo bambame oqotsheni this time, that's why kube ngathi uyabaleka mayezwa behlenga. Anyways, don't forget to like this video, don't forget to comment on the section down below if you have anything to say. Danko.